ngosuku lweSabatha sekungena iSabatha. Hayi basokukhulu umlilo endlini ehleke gigitheke jabule ngekhonkinga. Ngizoyicela baba umshumayeli ngifundele incwadi kaExodus 35 verse 3. Ingabasi umlilo ezindlini zenu ngosuku lweSabatha. Yabo. La sengena iSabatha kodwa umlilo wawukhona phakathi kwaleMose. Wona obasiwe umlilo. Angazi ke noma naleSabatha babehlambulukele yini. Ngoba lenkonzo sikuyona abangcwele iyahlanjulukelwa. Kanjani? Ngoba lenkonzo sikuyo ngisho isihogo siyacishwa. Abasemajele bayakhishwa. Baphume lona suku abathola ngalithuba lokuthi bazovela kithi nangezibonakaliso. Basho ukuthi babhajwe lapho bekhona. Yebo umuntu mayigcina iSabatha kube khona umehluko madingeko kuleli bandla. Simluleke ukuthi mawugcina iSabatha bese yibona umehluko ngoba abakubo bangale ngaphesha kwethuna uJehova bakhumbula. Uma singena kule nkonzo siyilungiselele umyeni ozofika kithi emakhaya obabemkhulu siyawaklina ngolosihlanu lishanelwe lenziwe yonke into ikhaya libe lihle ubheke ukuthi awekho amangcola khona ngoba uma labantwana bensimbi beshaya insimbi zikuphuma izingelosi ziyobhasobha imizi yamaNazaretha ubusuku zithi mayifika zibona amangcola mase zibuyele ekuseni seyingane seyishaya insimbi zibuyele egumbini lezi izingelosi zifika ngale bese ziyavalelwa ezifike zangcola sizabe sangena ekhaya lemthandazo bangcwele. Uma ziphuma lezi izingelosi zize ekhaya emakhaya amaNazaretha zizohlola imizi zithi maziza nezibusiso lemthandazo kade siyithandaza zithi maziza lezi izingelosi uma ziphawula zibona umuzi mazigijima phezulu kunesayini ezibona emzini eNazaretha zibona amatshe amhlophe abiyele umuzi zithi ngehla zithi masisibheke emasangweni ebese zibheka ngisho nasezidokeni ebese zibheka nasezicabheni ukuthi zizobona lodumisani Jehova. Amen. Bese sifika zingena shibo siso silence. Zikhonzi ezinhle zenkosi lenkonzo yalungiselelwa ma segezile abe clean ebese ngishikhaya lakhe akulona indlu esindwa isindwe wayikorojwe kube clean kushawa umoya ngaphakathi endlini. Amen bangcwele. Amen. Leli bandla sikulo ibandla lenhlanzeko. Amen. Alifuneki inungu leli bandla. Amen. La emthandazweni wokulala uShembe usibhalele kahle kakhulu ngokuba uJehova yabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo. Niyangizwa ngakho uverse 35 ngokuba uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo uyiphathe kahle indlu olala kuyo ukuze uJehova angekacunuke kuza kuwe ngephupho. Ubona uphupho amaphupho amabi nje kusakho clean. Uma seyiclean indlu ngisho umbhede wakho awubhalile kusami Shembe lapho kahle bhala kahle. Verse 32 uJehova waveza labakhuleka ngokumesaba bengangcolisi embhede abalela kobasi bakhuleka phezulu kwawo lembhede baphathe kahle amakhukho abo abalala kuwo. Namhlanje sidala ama double bed phathe kahle umbhede wakho lala kuwona
kubhalwe lapha. Uyabona ke umbhede into ebalekile makhona. Sikhona esontweni. Amen. Noma sixakekile ziningi ezixakayo sidinga imali idinga nani. Kodwa ave kubalekile kuyiNazaretha ukuthi uthenge umbhede omuhle ulale kahle embhedeni oright. Uyabona mawunombhede oyisikebe uthi mawulele umzimba wakho ushone phansi ubona inyawo. Awulungile lo mbhede. Uzosenzela enkulu inkinga lapha ebandleni. Lo mbhede. Ngoba uzoba nenkinga ye-back pain engapheli. Uye esontweni ufike umshumela kuthandazela. Akukhulekela kugcobe ngovaseline akurabhe ngovaseline ubuye ngesonto elizayo i-back pain ayipheli ngoba umbhede lakona ulungile. Kube ngathi imthandaza ayisebenzi. Kanti inkinga lo mbhede lakona. Phathe kahle amakhukhu silala kuwo. Uma kulesihlanu bangcwele asilale amashidini silale la kusonga sobuluko. Kodwa sifaka amashidi amasha ngoba sine visitor ezoba khona elikujova ezosivashela ngomsuku ngomhlaba. Balekile visitor. Ngisho ingubo obekade usebenza ngazo isonto lonke awuyigqoki ngolesihlanu. Uma ulala ungena esale enkonzo yeSabatha ufaka ingubo ezinhle ezintsha hayi iqinile eyisoft. Ebesiyalala athi Shembe noma uphapha amaphaka obusuku wenze njani umkhonze ebesiyaguqa nomphaphama phakathi kobusuku ebesiyamkhonza. It's scientifically proven ukuthi abantu uma ngabe ungalali embhedeni oright ngeke ube right empilweni. So kurapha ngovaseline emqolo ngoba sesikurabhile sakunikeza imassage uphinde kulo mbhede ebese liyehla lentize lisayide lingapha ebese uthi lesifana sesiphethe sedla ngenyawo ngoba umshumayeli sesiyophuma ngenyawo uyothandaza umuntu akaNkulunkulu ajulobe emanzi umuntu akasindi kanti inkingi isekhaya layela la khona embhedeni. Ngikule nkonzo yeSabatha esimele kuyona ayibona Nkosi. Ngikule nkonzo yeSabatha esimele ukuthi kule nkonzo singama VIP singabantu ababalekile ngendlela esimangaliso kuyo. Baningi abantu esikholwa nabo abangekho lapha ongahlangana naye emall ngalosuku namhlanje ngoba kamenywanga lapha kule nkonzo. Kodwa bakule nkonzo abamenyi. Ake ngibele kule ndaba yomfundisi. Uthi umfundisi sefike ekhaya basiwe. Ithi incwadi iqedwa kufunda kaExodus ethi ningawubasi umlilo endlini zenu ngosuku lweSabatha. Waxabana namakhosikazi akhe kwabamuncu ekhaya. Uthatha amanzi wakhulela ishebo na yonke into. Edinwa ukuthi babase ngosuku lweSabatha. Sibephula iSabatha. Baxabana kakhulu namakhosikazi akhe. Mhlawumbe nami ngizokwenza nawe uzokwenza. Mayisalele ebusuku uyaphupha
kumbe uyaboniswa kumbe ubona isiboniso asibonayo konke ayibonayo. Utheni uShembe mthandazweni wethu ukulala? Uthi ngokuba uJehova yabambela abantu bakhe leni kwabo buyiphatha kahle indlela kuyo ukuze uJehova angakucunuka ukuza kuwe ngephupho. Ukuza kuwe ngephupho. Uma iclean indlu yakho kulunge kahle konke lokushoyo uzofika uJehova uthola amaphupho amahle. Kodwa mangaclean kungalungile. Angeke wathola amaphupho amahle. Uzophupha nje ujaha abantu kabi. Uphupha izinto ezibizodwa. Uphupha amaphupho amabonke angezi nakuwe Nkosi. Sho njalo phetheshe. Uma eselele ebusuku uyaphupha noma ubona isibonakaliso uthi Mfundisi wabona lapha kuye ikhonza isihleze Nkosi uthi kwakhona ayizwa iphuma uthi wathi methi yayizwa iphuma waseyibona iphuma wabona inyoni emhlophe iphuma lesifubeni kuye uthi yaphumesa indizi wathi ke ibamba lelo uthi ibamba ijaha lelo uthi yabaleka lelo lasawusithela bangalazele iphupho ecazini kwasana kusasa kwahlala ekhaya kwakuhle wahamba uphindela emhlanganweni. Uma esephinde emhlanganweni uya enkosini yobonga ukuthi baba sengibuyile ngempela kahle ekhaya. Ebese ethi baba kodwa ekulaleni kwami nginephupho elingididile engalazi ukuthi lichaza ukuthini. Ubonele mntana. Baba ngilele ngibone kuphuma into lapha esifubeni. Ngathi ngibheka kwaba inyoni. Ngathi ngiyibamba inyoni ngathi ngiyibamba bayabaleka yazawusithela. Bathi ukholwa kwakho. Mangu wena ngabe ingubo zami ngiyayigoqa zenkonzo ngiyibeke phansi ngoba ukukholwa nenglozi yokukholwa isekho kuwe. Kambile. Ukholwa kwakho akusekho kuwe. Sekhambile. Ngilombuzo ikhonza. Osenhlizweni yami ukuthi mina okwami ukukholwa kusekhona ngimi. Yake ngidinwa. Yake ngithetha. Yake ngilwa. Ukholwa kimi. Kusekhona yini? Mhlawumbe lokwakhe kwazi. Kodwa nje bangilana nje ngizofuna ukukholwa kuye. Ngizofuna ukukholwa kwami. Wena uyathanda ukusilandela. Awulapha siya